Kumnandi nihleli nabangani bakho niyakhohlisana. Kodwa wena wedwa awungeni nabangani bakho ethuneni, awungeni nabangani bakho ebhokisini, ungena wedwa. Uyophila le mpilo oyiphilayo kuze kube yini? Size kubantu abathi sikhathele, sikhathele ile mpilo, sikhathele ukudlalwa, sikhathele ukukhohliswa, sikhathele ukukhuthuzwa. Haleluya! Thatha uJesu namhlanje, uzoba isolution yempilo yakho. Phezu kwendlu usuyatatazela, uyothatha utswayi ulahlela phezu kwendlu, ubuye futhi. Haleluya! Sonikeza uJesu owenza ubaba abe ngubaba, owenza umama abe ngumama. Unonkosikazi, kodwa unkosikazi wakho akazazi noma uwumama noma uwusisi noma uyini. Kodwa kuJesu namhlanje impilo yakho ayisoze ifane. Imali zakho uma uyithola Ntambama engayisindisa impilo yakho. Ungajabuliswa umshwalense, ngiyaphinda, ungajabuliswa ukuthi ujwayelile icebo lethu, kodwa umphefumulo wakho uyoyaphi mhla ufa? Noma ungambiza umfundisi abe khona emngcwabeni wakho, awukungena ezulwini. Lilodwa isango lokungena ezulwini, uJesu Kristu kuphela. Kwenzeka namhlanje siyakhuluma, siyiphunga elibi kuwe. Kwenzeka into siyayisho, sisho uyayinyanya, uyayizonda. Luyesu usuku mfethu, nakhona ufuna khona lo Jesu. Luyesu usuku lokuthi uyenyuka, uthi uphi lo Jesu obememezela ngaye? Ngoba engasatholakali. Ngesikhathi sikaNowa babephuza, begaka, begana, behla benyuka njengoba kwenzeka nje. Ethi ngenani emkhunjini bafethu, niyawusinda. Banqaba bangangena. Bathi unqaba bafethu, ngenani emkhunjini, bathi asifuni. Babephuza, begaka, bephana, bengenendaba naNkulunkulu. uNkulunkulu ngomuntu omusha, uNkulunkulu womuntu omdala, uNkulunkulu wabamkhulu, wagogo. Mfethu, woza kuJesu. Haleluya! Ake singene ezwini kafushane, sibe sesiyavala. Imali kukho kungesiso isinkwa. Uyithathelani imali kukungasisiyo? Nenzuzo yenu kukho okunganelisiyo na? Ngilaleleni nokungilalela, nidle okuhle, umphefumulo wenu ujabule ngamanoni. We nina nonke enomileyo, ngoba umuntu uma ephuza uphuzo oludakayo ucabanga ukuthi uzawuphila, kanti lapho ngena emgodini ezongcwaba. Ngane zakho ziyahlupheka sinomzali, ubanjwe idimoni lophuzo oludakayo. Uyayiphila kuyoze kube nini le mpilo oyiphilayo? Amen, my brother. Unkulunkulu uyanithanda bafowethu, uNkulunkulu uyamdinga ekhaya. Buyani bafowethu, nize kuJesu. Buyani ngane zakwethu, nize kuJesu. Phumani emasontweni. Isonto limsiza umuntu, izembatho zimisa umuntu ezulwini. Ah, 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 ah. Sonto ngeke likhulule, kodwa uJesu uyayikhulula impilo yakho. Wena nonke nomileyo, wozani kuJesu, uphila kumahala. Sesiyavala. Once again, siyahlanganela every Sunday morning eFreedom School lapha egameni likaJesu. Bathi i-Brown Bush abayaziyo, woza uzokhonza uJesu ophilayo. Every Sunday 9:30 siyahlanganela. Ngenzeka unamahloni namhlanje, kodwa noJesu uyaba namahloni nawe. Kungenzeka namhlanje uyasaba nokusondela ngoba usaba mhlawumbe sofuna iminikelo. No, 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 asikazeli iminikelo yakho, kodwa sewuzosiza umphefumulo wakho nokuzosindisa umphefumulo wakho egameni likaJesu. Wena ongasebenzi, uhlezi ekhaya, sesiyahamba ntambama, sondela. Akunikeze isinkwa esomphefumulo. Jesu uyayinakekela iy'mpilo zabantu. Singawenza umzekelo nawe. Wena othi anginayo impuphu, wena othi anginazi ngola ngidleni, woza ntambama. Nawe odinga umkhuleko, sondela sikunikeze umkhuleko. Ngeke sikushiye uwedwa. Uthi uJesu uma sehamba, anginishiyi nodwa kodwa nginishiya nomduduzi oyoniduduza noyosala nani anitshele konke. Jesu bafowethu uyayikhulula impilo yomuntu. Jesu uyayikhulula impilo yomuntu. Asihlanganeni Sunday tomorrow morning 9:30 bafowethu egameni likaJesu. Haleluya. Siyathandaza nasondele nje bafowethu, sithandaze uvalo life egameni likaJesu. Baba, siyakubingelela egameni likaJesu.